Hey. Ngicabanga ukuthi ngizoniyeka. Angeke. Hanibhekene nami baba. Bossa man. Ay. Yeah. Ngisho kini ngiyanithethisa baba. Ay. Ay. Mina nginilanda straight. Hey, ang jiggy man. Ay po, hey. Angithi mina nginilanda straight. Ang jiggy man. Yo. Ay. Yangithi mina nginilanda straight. Ang jiggy man. Ay. Boss away. Yangithi mina nginilanda straight. Ang jiggy man. Uthini? Boss away naman. Yo. Ay. Yangithi kanti bentin ngamakhambuta. Vele sembela makhamera. Abafikile ngaloku speaker. And ngizwile bathi ngiphethe unotha. Yimi once goes maphuma. Anikhathala kwenza amaphutha. Mina ngile nani ngathi ngiyazijusa. Njalo maningena niyaphuthuma. Baleka gijima. Masiphuma kanje niyabalabala. Ngaphandle kwami nabo niyaphuphuza. Manibona mina niyaphuthutha. Iyani kuGoogle yona izontshela. Kule podcast enganisoka. Nizama ikhoma ngathi izonisolva. Basana imilomo bese niyavala. Sengikhathalile amawalawala. Ngitshela ama-artist ukuthi sewayawa. Mina ngobani vele ngamagama. Delela ama-hotman ney'ntwana. Niphusha ivala thina siyivula. Mina ngisabi vele ngizonzwisa. Dala ngikhona vele ngiyilula. Sengifikile ngifuna ukuyisusa. Ngeke ngilunge ngizonidubula. Shaya i-fast trap hamba nobaba. Khipha amahhamura ngiliphule ekhanda. Anginasikhathi sokulandana. Shaya i-distrack bese ngiyavala. Mani hey. Hayi wena. Yengithi ngangisukele nyankomba. Hey, ngangisukele nyankomba. Hey, ngangisukele nyankomba. Hey, ningangisukele nyankomba. Ay, ningangisukele nyankomba. Hayi wena man. Hey. Phela mina ngimlanda straight baba. Ngani niyazi baba. Landa straight, angeke baba,